Lezi zoselwa ezisamagula njoba zikanje zigubhu zenhlanhla eziqondene nomsebenzi wala ekhaya nomdonso ila kukhulekelwa khona abantu abangosomabhizinisi abakhelwe igubhu zokuthi bahambe bayosebenza bacela inhlanhla ila bebuya bazobonga khona uma izinto zabo sehamba kahle ngendlela njoba zihlala nemap yomhlaba ngomhlaba ziqukethe imimoya yamazwe onke omhlaba. Imimoya ngoba uselwa phela isihlahla esakhethwe uNkulunkulu ukuthi sithwale inhlobo zemithi namafutha, so ila sibakhulekela khona le ndawo iwumphahlo lapha yaphambili igubhu zasenyakatho lezi umoya ngapha kwenyakatho Mozambique, Zimbabwe nakephi le emoya yami engayinikezwa abakithi ukuthi ngisebenze ngayo. Lamaselo lawa alayishe imithi namafutha enhlanhla la endlini iwona sikuthakela wona mase sikunika igubhu sithi kunika umcebo siqondiselele kuona sikhulume sithi ufike ube nenhlanhla nayo phambili ube nemali njengoba la ekhaya Kwa-Mhlaba imali yakho ayipheli nawe yakhe ingapheli. Amele lokho lamaselo nje ube la akukona ukuthwala nje abantu besho ukuthi ukuthwala cha ukuhlangana kwezimpande namakhubalo ebese kuyathethwa ngethongo kubikwa amadlozini njengoba okhokho bethu babe namagula emsamo namaselwa befaka yona imithi ikanjalo nje indaba yegubhu namaselo lezo zibona zilenga kanje ezemimoya esiqonene imimoya la imimoya meyazi imimoya lesi nje osibona isinengise la esemimoya yokuzwa yokuhlola sihamba nemvengwane lebhebe bengathinta kuvela yonke inhlobo yezinto ukukhuphuka imimoya egazini icorresponde nabakithi ababephatha amaselwa abangasekho bangixoxele indaba bangixoxele nezabakini ngoba la ekhaya sihlola kanje sikhuluma abakini bakhuluma nabakithi thina kusuke kuyicombination ukuhlanganiswa ukuthi so mediator so lalela bese silungisa lapha abasithuma ukuthi silungise khona. Ingakho singakwazi ukuplana ukwelapha la ekhaya kwelapha kwala ekhaya abakini nabakithi basuke bexoxe bavumelana singakahlangani bese benza uhlelo lokuthi asihlangane. Ngeke mina sihlangane nawe noma ungathola inamba yami noma ungangazi noma ungangibona ku TV noma ungangizwa radio uma abakini nabakithi bengahlangani ngeke sihlangane ngoba kuhlelwa yibona ukuhlangana kwethu. Ingakho ukwelaphana kushesha phakathi kwethu sobabili so kwabakini nabakithi aba involved yiloyo indlela eselapha ngayo. Siyabonga.